Uyaphila. Jesu wami, Jesu wami, uyaphila ngiyakweza. Okuzithoba okukhulu ngibulise ngibulise umfowethu, haleluya, wakwagcina ngitshone, haleluya. Nathi namhlanje bangcwele bonke endlini kaThixo, andiboni bakhona baqala uba nathi ngibulise ingwevu apha ngaphambili, bomngxongo, haleluya. Cela ke umuntu ozosifundela incwadi ke-Matthew chapter 16 verse 24. Sofunda nje kambalwa sihlukane bangcwele. Sifunda incwadi kaMateyu i-chapter ngu-16, sawuqala ukufunda ko-verse 24. Enhla ko-verse 24 kunesihloko ukuzincama. Ukuzincama, haleluya. Haleluya. Funda manje. Verse 24. Wandula wathi uYesu kubafundi bakhe, ukuba kukho othanda ukundilandela, makazincame ngokwakhe. Ukuba kukho othanda ukundilandela, makazincame ngokwakhe. Haleluya. Now icacile, icacile. Ukuze ukwazi ukulandela uYesu kufuneka uba wena uzincamile. Haleluya. Mamthwane, ndifika apha eKapa, bendidlela into bendibalisela ootata apha endlini. 2017 ndifika apha eKapa ndijikeleza up until sabe siyakhonza kule ndawo. Haleluya. Wayivamise utata Makhumbula ukusuka e-Oudtshoorn, ndibe ne-worry yoba usukela abantu ababini ndi abathathu, ndim nomnuka nothi utata umnuka omnye umnuka notata unyakamni, ndibe ne-worry uba lo tata usuke e-Oudtshoorn uzoshumayeza amadoda amathathu. Haleluya. Now kwaphuma undumo elithi umonakalo uzivulela i-ministry. Haleluya. Abantu bathi umonakali uzivulela icawe. Yayihlupha inhliziyo yami lonto leyo. Haleluya. Ngoba xa ndijongayo ndijongisisisa umsebenzi owenziwayo ziministry zidala i-damage enkulu. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ngoba kaloku i-ministry uzofuma yinto yomntu apho kuzawenziwa imithetho yalo mntu, kodwa ndambonga uThixo ngoba ndawufika e-Oudtshoorn ndakhonza nootata. Hallelujah. Bandifundisa ivangeli. Haleluya. Hallelujah. Basilisha ngento ethi funa kukhale ukuthi kufumane umoya ingcwele. Haleluya. Hallelujah. Yintoni igama lale cawa? Bathi libandla lenkosi. Ndathi ndiyabonga bawo, ndingajoyini into yomntu. Haleluya. Ngoba into yomntu ihamba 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 ivele uba le nto lena ngekamonakali. Haleluya. Ndambonga uThixo ngoba bawo ndiyabonga. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Kwafika enye indoda apha, ifika begaraji kumfundisi. Yafika yangibuza imibuzo, mfona konakali, wenze njani e-Oudtshoorn? Nam ndivuswa nguThixo ngomyalezo uthi mandiye e-Oudtshoorn, kukhona izimvu ezilahlekileyo, kazi uba ndingaya ndingenza njani? Jesus. Ndithi ba umsebenzi uzawuthini ngawo? Uthi uThixo uyazibonela. Ndithi awunabantwana, ubakhona abathathu. Ndithi bawo khawuqhubeleke usebenze. Uthi nango usebenzi nje wena udrayive imoto enje. Ndithi mistake enkulu beyithethayo, mistake enkulu beyithethayo. Ekuseni ndiyaripota emlungwini, ubuye ndibe lapha. Haleluya, haleluya. Endibona uba le ndoda yayikhwetha ifuna ukusondela, ifuna ukuvuka, ndibuye nantoni awutsoni, ndinikwe ntoni awutsoni ukuze sikwazi. Jesus. Fumeni inkosi. Haleluya. Lithi izwi lenkosi namhlanje ofunayo ukuthi ilandele makazincame. Haleluya. Ofuna ukundilandela yena makazincame. Ayi into enzima kakhulu ke leyo. Into enzima kakhulu, into enzima kakhulu, into enzima kakhulu. Uyabona ukuncama nokuzincama yinto enzima leyo bawumuzwa. Jesus, Jesus. Kodwa xa uncamile walahla konke uyaziveza uThixo. Jesus. Ofuna ukundilandela makazincade. Yes, Lord. Awuthabathe wakho umnqamlezo andilandele. Haleluya. Hallelujah. Ubangcwele sizalelwe ezintweni. Sikhulele ezintweni sizithanda. Sasithanda sasixabisa kodwa safumana uJesu sasithonga yezinto. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Asihambisani necebo lenkosi. Hallelujah. Haleluya. Glory to Jesus. Haleluya. Hallelujah. Yabona phaa kule yam ilali nyanga. Uthetha ngawe wena umntu ozozazi ezi zinto. Mhlawumbi nodadewethu uyawuzazi nawe nomntelezi. Kukho into phaa elalini wam, mamntu, mamntu. Kuthiwa ngumgubho. Xa woluka amakhwenkwe. Njengoba kwezinye iindawo phaa kuthi yenziwa ngamadoda. And umgubho ndakhula ndiwuthanda ndingumntwana ndingaka. Iingoma zomgubho zangena apha egazini ndakhula ndiwuthanda. Nam ke ndingxile njengamanye amadoda onke. Ndizinxilise ndingasondoda ndiyikwekwe. Ngoba into endiyibonayo yenziwa ngujeni kuyanxilwa qha. Utywala kusela ubusuku bonke. Kodwa ndafumana uJesu. Ndafumana uJesu ndiwuthanda ndinjalo. Ndathi andikwazi ukupheka ejikini. Andikwazi ukupheka etywaleni. Ndingumntwana kaThixo. Ndiyawuthanda wona kodwa andikwazi ukuya khona. Ndiyosapota icelo. Hallelujah. Hallelujah. Ngathi nje ndisithathile eso sigqibeso. Lithi izwi lenkosi ofuna ukundilandela makazincame andilandele. Ngathi ndisithathile eso sigqibelo wavela umkhulu wam wandenza umkhulu. Xa ndijongayo le ndoda ndiyile nto endiyiyo nje ndisapotile ndikule ndawo endiyiyo. Kwathi isigqibo endisithathileyo noba ndiyenze nje ngolu hlobo kodwa andizuba khona. Mntakwethu andizukwazi ukuba khona. Indlela okunxilwa ngayo andikwazi uba khona entselweni. Wakhathazeka umntakwethu bacaba ngandimlahlile ndithi uba mina wami. Ndawenza wonke iimfanelo zabantwana kodwa emgujeni azungibona ngoba emntwaneni andibikhona. Ofuna ukundilandela makazincame futhi ancame nezinto ancame de ashiye njengoba ndithetha ngolu hlobo ndithi ministry ziyidalile ingxaki indoda into iyawuma ngaphambili ishumayele ishumayele ibone abantu abezi itshintshe imeseji Jesus. Ivumela izinto ebonakala uba kufanelekile ziyavunyelwa ngoba isidalwa isisu sayo. Kodwa ngathi ndiyambonga uThixo, ndiyambonga uThixo. Ndingathi sendithi ndiyakholwa ndizilahlele entweni yomntu bawuthwala. Ndingathi sendithi ndiyakholwa ndizilahlele entweni yamadoda athile entweni kubaba abathile kodwa ndizilahlele enkosini. Hallelujah. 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 Ofuna ukundilandela makazi. Akululanga ke mawuthatha uthwala umncamo. Akululanga ukuncama izinto. Akululanga into othelele nazo. Baphuma udumelalini wathiwa inkulu into emngenileyo lo mntwana naku uJJ uyakhula sake simbone uzamthini. Ndimyeke yenza mbona waze wam kodwa emkhutsheni andiyi. Hallelujah. Hallelujah. Uzamthini uJJ? Uyakhula uJJ sake sibone nje ndingaze ndiphudane nezulu ngenxa yoba ndigatha uJJ okhulayo. Iye kuthi. Lethu uvalo unyana gogo phela umuntu uyayiva imithetho. Umgubho into yethu leyo kanjani? Uthi yena qala wavuka phezu kwelilo sekekrobe kancinci ethe edle utshwala. Uthi ndingazi noba ndibekwe itshoni kule ndawo. Bakwele lithi izwi lenkosi ofuna ukundilendela makazincame. Haleluya. Haleluya. Into yokujonga indoda ibona uba inenzeka yaphantsi uba namarhamedi. Hayi hayi bantakwethu singake siyeke thile mani. Noko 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 siyivumele. Ngoba kaloku into abajonge kona kujonga ondlini. Izwi lithini bawo? Yebo mthwele iyona wena esuke ndenayo kwexesha lokushumayela kwethu ivangeli linjani? Haleluya. Ngoba khona abantu abasindisiweyo ubone Thixo lusizo lakazi ngomsindiso. Lusizo lo akazi nje nhlobo nhlobo uzenzela nje unothanda. Kodwa abantu abafika evangelini ngeentsuku zokuqala bakhala inyembezi xa bejonga endlini kaThixo. Inkonzo zibolile. Jesus. My God. Hallelujah. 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 And banesibindi. Nesibindi abantu abasindisiwe mamthwana. Banesibindi uthi uyajonga ubomi baThixo. Bongafanelanga ukuba kunje. Bongafanelekanga ukuba bokunje. Kodwa eyona nto eyasilelayo kuncama. Hallelujah. Kawuthi ma namhlanje makencame ndidele konke ndike ndilandele uJesu. Ewe ndiyazithanda ezi zinto, ewe ndizixabisile, kodwa makendishiye ngenjongo kuThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ofuna ukundilandela funda memlefisi. Siyathandaza nixebile bangcwele. Hallelujah. Ukuba kukho othanda ukundilandela, makazincame ngokwakhe, awuthwale umnqamlezo wakhe. Hayi ncama kwakhe ngeke ungcanyelwe ndim. Umuntu nomuntu uyazincama ngeke makathethe ungcanyelwe ndim. Ngeke mamthwale ngeke tata makhuphule. Wonke umuntu uyazincamela. Haleluya. Hallelujah. Waye bathi abantu bekudala phaya bethetha bethe nishunyezwa le ndoda makhuphule. Ngizaba ngabashumayeli abarongo. Le ndoda le ingqwabangqwaba le. Haleluya. Sinamsebenzi naloo nto leyo into esiyifunayo yinkosi. Haleluya. Sinamsebenzi naloo nto esiyifunayo yinkosi. Sifuna izwi likaThixo. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Yemani uncama udele uthi Nkosi yam make ndiyincame le into. Yona ndiyayithanda. Kodwa make ndiyincame. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Ofuna ukundilandela makazincame. Awuthabathe wakho umlawuliso andilandele. Haleluya. Hallelujah. Hayi bangcwele ndithetha intsomi pha elalini into ayayazi. Eyiyo yiyo ngasoyiyo ngasoyi andiyi. Kuze kuthiwe kuthiwa oh pha kwakho kwabhukhetha bhukhetha le ntombi yaziwayo yaseFaith Mission akuselwa tywala akwenziwa nto izikhonzela uThixo. Kuthiwa nawe kwakho kwabhukhethani. Kwabhukhethana lapha kwakho ndithi akwabhukhethana apha kwamzwa amashiya monakali apha. Ibranti ayingeni. Utywala andithengi. Ngoba ngcwele andithandisi mntu ngaloo nto leyo. Ndithetha le ndiyithethayo ngoba ndifuna izulu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ofuna ukundilandela makazincame. Makazincame uthabathe wakho umnqamlezo. Andilandele. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ngoba basenza bonke abanye abantu izinto kodwa basenziwa sithi zisuke zigqame kakhulu. Jesus. Ufane nephepha elimhlophe obeka kulimakhi xa ubuzayibona nto bazathi sibona imakhi. Abayiboni yonke enye lena le babona le bayibonayo. Haleluya. Hallelujah. Haleluya ufuna ukulandela. Nabo tata makhumbula sithi singokodwa. Athi makayithetha uthi yes. I-faith mission le xesha ndandifikela kuyo. Yayithi ngayithi i-keyboard ndize ndiqhuqa ndibaleka ndithi kuba nditsalwa yinto engaphakathi. Sayaphi lo mabandla njalo? Isitsalwa abantu yinto engaphakathi. Esitsalwa bubungcwele enkonzweni babantwana bakaThixo. Jesus. Ethi bangcwele intsindiso aseyiyo le ndiyenzayo apha. Intsindiso izawubonakala xa ndiphumile apha enkonzweni ndibhathe ntlabathini. Qala kubonakala uba ya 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 ubambile lo mfana. Ya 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 ubambile lo tata. Haleluya. Haleluya. Sivala bangcwele amazibuko. Sivale bangcwele amazibuko. Umsebenzi kaThixo unganyeliseki. Haleluya. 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 Usiphethe kahle. Moya oyingcwele. Usiphethe kahle. Sithandwa sami. Phethe kahle. Uphethe kahle moya ongcwele. Uphethe kahle sithandwa sami. Phethe kahle. Uphethe kahle moya ongcwele. Phethe kahle. Uphethe kahle sithandwa sami. Phethe kahle. Uphethe kahle moya ongcwele. Wena uphethe kahle sithandwa sami. Yona kanye kanye loyithandayo. Uyincame, uyincame. Ncame. Ncame, uyincame. Akuxobule uThixo xa ufana. Akuxobule, akuxobule. Ungabi nankani. Ungabi nankani. Ncame. For the sake of wena Nkosi ndiyayincama. Shunyezwa ngamadoda thina anenyani, amele inyani. Xa sithethayo nathi singabantwana bavume bathi ewe injalo. I remember the other day sizaba ne sizaba ne open air babuthwana. Apha new beginning. Xa siphuma yapha ekharaji utata bakhumbula wayinxiba ijini neskipa nento nejacket. Xa sihambayo siya emotweni sambuza sinoqaba yeba uyoshumayela ngokunxiba ngohlobo siyomela uKristu apho siyakhona. Sangathandabuza athi ndiyazini nina wathi ndinikele ikamere sabana ibhatyi yam sabana utayi wam ndiyoshumayela ungabi nankani ewe ndiyayithanda le into kodwa ndahlukana nayo kodwa phantsi ngotywala phantsi kodwa phantsi ngenkuba phantsi kodwa phantsi ngama-girlfriend phantsi phantsi ngomona phantsi Jesus. Nangabozethi banconywa ngabazali babo washo bonakala imthatha uhlale naye eKapa uba uHlobo usePretoria uyayazi lo mfana unamapha eKapa njalo bajongile awuzidla izono zilumeza le garage haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. sikuJeremiya chapter number 4 sithandaza chapter number 4 sithandaza sensitive kakhulu indaba yonxiba abangcwele kakhulu kakhulu sizame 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 sithi Thixo sincede uyabona nalapha nalapha nawo makajeje ngikho ah Thetha amahlebo Hallelujah. Into makajeje Hallelujah. Into makajeje anamsebenzi angiqumele masibuye endlini angaqumbi uyaqumbi uyathanda kodwa ke ndiyayazi sibhonasile 2016 2015 sibhonasile bamntwana mali sinayo siyothenga impahla siyothengela abantwana nathi sibe bahle for iChristmas siwa egazi eOtsobo Wathi sajikeleza kwasajikeleza sajikeleza sithonga impahla zabantwana. Sisajonga zikhetha zikhetha. Wathi unkosikazi ma tata angithengele ijini. Yathi ndibethwe ngumbani so. Yathi ngci. Cela ungithengele ijini tata. Ema yho. Athi hayi bufa. Umfazi ufuna ijini. Ethe kuma ndifuna isiqendu isibindi. Ndaphendula kanjani? Esho. Nazi ijini zinhle. Ncinci na 27, 28, 27, 26. Wabhalansa. Kodwa mnika impendulo. Bengiqale ngiqeba isibindi. Athi intoni? Kwezi mpahla zingaka kule shop awuboni ngolokho wena. Uboni nje lokho apha kule shop ngoba ndiqine isibindi. Ngoba kade ndiyilindele izawenzeka. Mininye nam ndiyifune le jini apha. Wathula. Sabuyela ekhaya. Qomba ihleli. Nkosi yam tata andimfuni unkosikazi wam ayinxibe. Nantso into endinengayo. Wesi ke nje basendikhona. Izawuthandabuzeka le nto yam. Abantu ezweni ba-analyza yonke into. Uguquka izolo kakade apha kulo mzi kho mfazi owanxiba bhrukhwe ulwakhe wesinxibela ibhrukhwe bekesayisola kakade le ntsindiso yakhe. Sabuyela ekhaya bawuthwana. Oh kwindihleli le nto yale jini. Thixo lo mfazi umfuthi. Futhi kwangathi kwangathi futhi emveni koko wavela waveza abama abaninzi abasindisiweyo benxiba ijini. Ndaqonda uba Nkosi yam inoba ndirongo kodwa moya ingcwele ndincede andiyifuni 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 ke. Njalo nje ndiyathandaza bawo ndincede. Ndibazane ndithethe iqiniso phambi kwamehlo kaThixo. Kodwa yandidla le nto yale ngoba andifuni kumphatha kakubi umntwana womntu. Wahlala sakubuza. Waqashwa eMosebhayi. Mane njalo nje mthandazo ndayithumela i-SMS kwamthiwa thetha iqiniso phambi kwamehlo kaThixo nkosikazi wayithenga nobinye kodwa please mama bangangiboni abantu man please thenge nkosikazi nobinye hayi ndayithumela wabuya emoselbey angayiphenduli ze utso ndiyithumele ngoba lo mfazi ayibonanga ne-sms ngoba thixo ngase kuthiwa akayibonanga ngoba ndivuma ndingayivumi le nto yale jini nkosi yam ndawuba yini ngoba ndiyifuni haleluya haleluya wabuya imosibheni akefikayo sagonje nje sathi uthatha mama khumbula sasiyolala wayithi rhuthu la sms wathi hayi bobuthina kule sms le nto ndiyithethe ukuba andifuni kujongana naye ndiyivume le nto ndithumela i-sms nje ngoba ndakwazi ukuyithetha wahlala wena ndithi hayi xa khombe mali nge-sms bendiyithumela kuyifundela i-sms usemosebheni ngoku uthi hayi kaloku awuze mashiya ke sifunde apha uthi ndingangena nam khuluma ngengubo nalanga umfazi ungenzayo haleluya andifuni nyhani ngoba ndinento ethi ndifuna ukushumayela kwindawo yonke ndifuna ukushumayela apha ekutsolo ndifuna uyoshumayela elalini yam asoze bandiva abantu balalana haleluya ezo results bangcwele bona xa sezilalini ndithetha mna ngodisemba ngokunemigidi emininzi efemelini abantu abasondeleyo umama ke umama olixekwenza lelidala wazikhupha uvela athi umntu uyawudisayida yena unkosikazi akho uyayana okanye akayi ndimane ndithi hayi unkosikazi ungabuye pha uyoncedisa mithathu imizi beye kuyo uthe ngena ngegethi babem-analyze nangu mama umfundisi nangu mama umfundisi am-analyze and make sure xa ezawuphuma endlini ndizuthi nawe nkosikazi ndikubone mani ngoba ndiyabazi abantu akaya phakathi kwabo andifuni ihlazo haleluya. Abuye xa nguhayi hayi ngaye hayi ngaye hayi abuye abuye. Haleluya. Sike izandla zethu endlini kaThixo. Sike izandla zethu endlini kaThixo. Lo SMS wayigcina yaze kwalahleka ifoni. Kodwa into endayithandayo waye wathi hayi mashiya inamba sandifanela ngoku. Wathi ngaphakathi oh ndiyabulela bawo ndiyabulela simakade mamdlane ndingakuthengela noba idula kangakanani lokhwe ndingakusewaterfront ndikuse noba kuphi ndiyibhatale andithethi mama wena ndingafela epulpiti uba ndiyaxoka ufuna ukundilandela athi nca wayincama haleluya ngoba eyona nto ndime ngayo kuba sifuna ukushumayela sizawukotshwa ngabafazi bethu haleluya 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 ufuna ukundilandela makaziname tata ancame awunakwazi ukuzinama ungancamanga haleluya haleluya and bangcwele ndisho uba le nto uyathanda uthixo andiyifuni le nto uthixo ngeke akusheke makeke akuyekele akudingeki nezibhakela ukusilwa kodwa ucela uthixo uzithobe thixo ndincede awuva ndina ndivumile kodwa ujehova waboma awunomelana lo mthwalo uzawuliwa uqheleke lo mtshato sebenza lo mfazi wathi andabasandifane katata khotho sendirayithi ngohlobo ndathi amen haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. ofuna ukumlandela makasincame.